Sanibonani la kuwanishupha kama imbingelelo sifundo. Sivuka ngezibuhlungu uMampitsha akasekho emhlabeni. Siyacela ni-like and comment and subscribe. Esiniphathele zona-ke ayizinhle kahle. Kwabanye kwabasheshe ukuzwela. uMampitsha odume kakhulu kwiqembu le-Big Nazi, ophinde waduma kakhulu ecula nonkosikazi wakhe uBabes akasekho emhlabeni. Emva kokuthi ephuthunyiswe esibhedlela ngesimo esiphuthumayo emva kokuthi eshaywe yi-stroke. Bazamile-ke odokotela ukumxilonga, koda bese kungaphezu kwamandla abo. Abakuvezile-ke namhlanje ukuthi udlulile-ke emhlabeni. Ushiye-ke unkosikazi wakhe odume kakhulu ngoBabes kanye nengane yakhe. Nathi siwanishupha kama sithanda ukuthi alwehlanga lungehlanga, umndeni awulale ngenxeba, umndeni wakwaMaphumulo. Siyacela ukuthi u-like, ukhomente, usubscribe. Ngiyabonga.